Yebo, Ken. Guys, ngizwile ukuthi iy'kole ziyavula phambi kwakusasa. Ya, ngizwile futhi uyisicephu uvula wey'kole. Isicefe ngani, girl? Uvuke ekuseni nje uyisicephu. Yazi ukhona uright Jesu. Hayibo girls, navumelana ngento engekho. Ingeke dazi uyisicephu. Hayibo guys, ngeke kucela December nje makhanzeni. Hayibo uyarokha uDecember. Engikwazi nje ukuthi ngiyabuyela esikoleni ngithanda ngingathathi. Ngathi siphoqiwe. Hayibo niphoqiwe phela ifitshane sesikoleni hayi kwenye indawo. Yena uqinisile ugeli. Bese nibalelani zona? Angeke u-understand. Ayikhuluma mthetho ngizo-understanda vele. Leyo mjida lona. Wayiqakuva ungena ehlathini. Lento eshoyo futhi ayenzi sense. That's why angeke u-understand. Ngizwe ngi-understand phela. Bawu-3 laba bantu. Abathakathayo. Hhayi shuthi sisazokhala la. Hayi kusazoshuka. Ngathi asiye kubo la bantu laba siyotoyiza mhlawumbe bazoyiyela lento abayenzayo. Ngazama phela. Hlanganisa amantombazane nabafana. Shuthi ayikhaleke kusasa. Bona mthithi. Singalokhu simosha isikhathi beplana nabangani bakho. Yo, angibuza kahlungu kanje manje. Ndoda uyabona izulu liyani ungachithi isikhathi. Hayi, siyotoyiza kusasa. Yotoyiza ehlathini. Ya, siyotoyiza ehlathini. Ntoyizi. Safika bobona kuqala ngoba kuzonyiwa. Manje siqala ukuthi ngidayisa abangani bami. Angingeni leyo kodwa kusasa usheshe ubaleke ngoba kuzonyiwa. Sasa bayeza bezintoyizi wenze kudume ngakho. Shebaya le. Owa, kufana, owa.